Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi ufuna ubulungiswa umndeni umfanyana oneminyaka emihlanu olunywe izinja waze washona. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibula khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamulekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Kusasenzima ukwamukela emndenini umfanyana oneminyaka emihlanu wase Actonville olunywe izinja waze washona. Okhulumela amaphoyisa ase Actonville uSergeant Kodinyathi uthe umfanyana behlele ekhaya ngaphansi kweso lomqaphi umsizi wasekhaya ngesikhathi ecela ukuya ngasendlini encane. Umsizi ubesezwe umsindo ngaphandle wabesephuma eyohlola ukuthi ngabe kwenzakalani. Wabona izinja zakamakhelwane zijaha umfana kuchaza yena uNyathi zimlume zaze zambulala benamanxeba ekhanda kanye nasemzimbeni. Uyise umfanyana umnumzane Vusi Mkhasi uthi namanje inhliziyo yakhe isaqaqamba uma ecabanga ihluku eshone ngaso indodana yakhe incane nakanga. Kuthi ke lokho kwenzekile uyokhohlwa efili. Kuthiwa ke izinja zibe sezinikelwa kwabaka SPCA kanti ke ezinye kube ukuthi zisagcwele amathafu. uBrown okhulumela baka SPCA uthe izinja ezilohlobo ziyaye ke zibulawe ngomjovo ngoba isuke seziyingozi emphakathini. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sithi tutu ngumndeni womfanyana sengathi nomoya wakhe umfana ungalala ngokuthula. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.